If you don't have capacity, ngeke ube nayo wisdom. If you don't have wisdom, ngeke ube nayo emotional intelligence. Ukuphila nomuntu ongakufuni ecabanga ukuthi awazi kodwa uphile kahle naye. Ngoba emhlabeni ngeke ulungu busheshe uyeka. Ya ufuna ukuhleva uzomtshengisa nje ukuhleva umsebenzi. Ya ungasheshe uzwele kule mpilo ngiyakuncenga ungasheshe uzwele. Ungasheshe ugive up, ungasheshe uyeke. Le mpilo ufuna ube ne mental capacity that is enough to deal with anyone. Ngoba ibhado ukuthi indlela uNkulunkulu esimcela ngayo for ukuthi asiphendule, ukasiphendula ngabantu angeke basincenge. Kodwa beliphethe usizo. Ya umuntu ongeke address ngumzalwane. Yabona? Ya umuntu ozokubuza ukuthi unakho ukuthi uthanda nginakho athi umdala kangaka. Umdala kangaka. Ya. Ethi usukuma wena musukuthithiza.